You pave a way. Nkhona nibathandekayo. So we praise God for her. Ngicela simshayele izandla kakhulu once more. Baba umfundisi uXapashi, siyakubingelela Xapashi omkhulu. Thank you so much kanye nomama. It's good to see you. Siyabonga kakhulu bathandeka. Umfundisi uXulu usese Wash Bank kodwa uyaqeda kuleli sonto. Nami sengiyadaya Xapashi. Hayi ndabe se Wash Bank ke manje la manje ayakubuyiwe. So bathandeka use Wash Bank but ubuye very special obezolekelela umama this weekend. Ukuzomlungisela isitolo sakhe lapha, lungisa ama-cabinet and some other things. I've never seen this in my life but just specific nje ukuthi azopush i-project kamama ngoba ama-quotation abewenzelwa abantu abebiza. Amen. So thank you so much. Sacrifice umfundisi umsebenzi wakhe wathi no, I will come and help mama abe happy. Then ke amen bathandeka. I-leadership yonke ebandla mfundisi uNtanzi siyabingelela, the leadership of the church, obaba nomama intombi nensizwe. Sanibonani bathandeka, our precious visitors bazonginikezani ilokhuzana ngizowamenshina. Khona abafike late abazalwane ngicela ukunimenshina emva kwentshumayelo sesik live sengenze ukuthi ngalokho simemeza amagama yenu emhlabeni. Amen. Kodwa after this sermon, after this teaching, so bese siyan-recognize kahle bathandeka, but we acknowledge you. Siyambonga uNkulunkulu ngani bathandekayo. Amen. Asifundeni izwi lenkosi bathandekayo. Sifunda lezi insuku izwi lenkosi encwadini yebandla yama-7 churches. Sibuka le ndaba yama-7 churches. Amabandla isikhombisa abhalwe uJohn, embulelwe uJesu, enikezwe uJesu ukuthi abhalele amabandla isikhombisa. Isizathu sokuthi sifundele le ndaba lamabandla bathandeka asikhombisa ngoba ayisithombe esiphelele sebandla likaKristu lamanje. Lo ya 7 churches senje bathandeka siyazi ukuthi usignificant, there's something significant ngale ndaba yama-7 churches. Nakhona ku-prophetic and ku-symbolic. U7 usho ukuphelela, u7 usho into complete. So kanjalo ke bathandeka njengoba kukhulunywa ngama-7 churches kushiwo ukuphelela kwebandla. Le ndaba le message eya ebandleni ayikulona ibandla ngoba kwakhulunywa ngebandla lase-Asia Minor kuphela, kwakhulunywa ngebandla likaKristu. Kahle kahle la isiboniso sesikhathi sebandla ngoba from incwadini yesambulo chapter 2 and chapter 3 kuzogcina ku chapter 4 kukhulunywa ngesikhathi sebandla, bakubiza ke ngolwimi lama Bible prophecy nge-church age, ngesikhathi sebandla. So Revelation 2, 3, 4 kuyisikhathi lesi sebandla, kukhulunywa ngesikhathi sebandla ngoba chapter number 4 ibandla so selihlwitho, but chapter 1 kukhulunywa ke ngebandla lisemhlabeni. Ngakho sifunda lezi zinto asikwazi ukuphunyuka kuzona, izinto lezidingakala kuthina njengebandla likaKristu. Uma nje ibandla lisesemhlabeni, nazi impawu, nazi nezinto, nawo ama-warnings, nazi izinto okufanele ibandla liyiqaphela uma lisesemhlabeni. Asishona sonke sethi ibandla lisesemhlabeni. Asifundeni ke bathandekayo besikhathi sami slating ne appointment awu2 eThekwini. Yes, come to the angel. Isambulo chapter 2 from verse 1. Yes. Kuyingelosi yebandla lase-Efesu loba ukuthi nakha kushoyo ophethe izinkanyezi eziyisikhombisa esandleni sakhe sokunene, ohamba phakathi kwezinti zezibani eziyisikhombisa zegolide uthi, ngiyayazi imisebenzi yakho. I know your works. Amen. Amen. Ibandla lase-Efesu leli lirepresenta ibandla laseshowe, lirepresenta ibandla laseMkhuze, lirepresenta ibandla lase-Europe, lirepresenta ibandla lase-KwaZulu-Natal, lase-Afrika. Shathwe la kuphi. Uthi uNkulunkulu kuwonke umuntu osebandleni nalo lonke ibandla nje likaKristu elikhona, I know your works. Awukhulume ngesizulu uthi uyayazi imisebenzi yami. Indaba ezinhle lezi bazalwane, ningakhohlwa kukhulunywa ngebandla, uzobona ama-sexual emisebenzi. Njengoba esho kanje abantu sebecabanga izinto ezirong eziningi ndawo Nkosi. So manje hayi uNkulunkulu wayengasho izinto ezirong, makukhona ezirong ziyayekwe ezirong. La kukhulunywa ngezinto eziright. Uthi I know your works. Meaning bazalwane bami, ayikho into esiyenzayo phambi kukaNkulunkulu
angayigcini kuma records. Ayikho into oyenzayo uyenzela ize. Angazi ngikhonza phi. Ayikho into oyenzayo uyenzela ini bathandekayo? Yes, lithi nazi ukuthi ukusebenza kwenu akulona ize enkosini. So that is number 1 bathandekayo. Nisekhona nonke bazalwane? Ayikho into oyenzayo uyenzela ini bathandekayo? Ize. Nisekhona nonke bazalwane? Akekho uchofa ifoni phakathi kwenu? Okay. Ayikho into umuntu ayenzayo oyenzela ini bathandekayo? Ize. Mbona khona bangangibulo kubehloma amehlo phandle. Manje ama teenager manje kwethe thinje uligada. Sengizofuna umuntu ozomonitor ama teenager manje, a very strict person. Uze makukhona into engayitholi kahle. Basheshe bangitshela aba discipline. I know your works. That is number 1 bathandekayo. So works. uNkulunkulu yonke into oyenzayo ayikho into eyizo. Kwaziwa indlela othandaza ngayo, kwaziwa indlela onekela ngayo, kwaziwa indlela obekezela ngayo, kwaziwa ngishona nendlela omthanda ngayo uJesu. Nokunye okwenza kwabanye izulu liyakwazi. Noma wakwenza bangabonga kodwa ungakhohlwa ama records akhona khona. Sometimes siya discourageka bazalwana ukusiza abantu nokwenza izinto eziright kubantu, yazi ngani? Ngenxa ye response yabo kwesikhathi. Uze ucabanga ukuthi awukwenzanga, kanti uma ukwenzile amehlo akho wazi kahle ukuthi njoba ngikwenza nje inkosi waphetha ama records. Uzohlangana nento enje eBhayibhelini, I know your works. Ngiyazi kuyi surprise kwabanye. Abanye bayetshethi ngenza nje ngakhohlwa. Uzothola izinto ezulwini esijahile. Number 1 ukuyobona uNkulunkulu. Nikhona nibazalwane? Hayi bafowethu, angicabanga khona umuntu right la endlini ongenalo iphupho lokuthi one day I want to see the Lord. Cabanga uyobona Lord odala izulu nomhlaba ongadalwanga yena. Bonke abanenhliziyo ehlanzekile bayokumbona uNkulunkulu. This is a promise. Kahle kahle ukuyobona uNkulunkulu bazalwane bami kulethwa njengesethembiso nereward. Umvuzo uzobona ukuthi umqhele ongakanani, umvuzo ongakanani ukubona uNkulunkulu mhla usumbona. Uthe kanti ngake nganza kahle manje ngabekezela ekukholweni. Hey, uNkulunkulu kanti uyisimanga esinje. Uyisimanga lo Jesu ophila kimi. Nikhona nibathandekayo. Uthi ke I know your works. Number 2, enye into ekuzofika imangaze ezulwini ezofika surprise. Uzofika usurprise uNkulunkulu uqobo lwakhe. Yeah, uNkulunkulu uyi surprise. Never ever think lalela athi ngutshela into enkulu kunazo zonke into engakutshela zona emhlabeni. Yabona into okwayicabanga engqondweni kancane uzama ukucabanga ukuthi uNkulunkulu unjani. Ayizami ngisho kuba u1% endlela uNkulunkulu ayona. Sonke la endlini, including the highest giants in the spirit. So fika isimanga lezulwini. Akekho uzothi uyabona nganitshela niyabo. Lutho. Wonke umuntu lapho uyomangala ngoba uNkulunkulu akakaza caca ngomuntu wafika ehlinganisweni sikaNkulunkulu. God is so deep, God is so high. God is so glorious. Inkazimulo yakhe akekho akwazama ukuimagine. Listen, God is beyond. Ingakho phula hasiya. Nikhona nibazalwane. Ingakho uMoses wathi uapplyela ucela ukumbona wathi ayikhehla mawusesenyameni izoqhuma ingqondo. Ayingeke khehle, ngeke kulunge manje. Yabo yabo yonke lemthambe la kuwe izobhasta. Ngoba uzohlangana nento ngeke uphinde ushuthulale, uzoba netrauma. Ngoba uzohlangana esabisayo. Uzohlangana nento ozothi uchaza uzama ukuyichaza ikwehlule, uzogulisa ukuthi awukwazi ukuchaza into oyibonile. Wathi akekho wangibona emva kwalokho aphile. Wathi ngikubeke ukuthi ningibone as a gift. Njengesipho. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekile bayombona uNkulunkulu. Umholo wabo bonke ababekezele ukubona uNkulunkulu. That is your first reward. Ireward yakhe enye yesibili nikhona nibathandekayo. Enye into yofika kumangaze ezulwini uyofika uhlangane nezinto owazenza. Ocabanga ukuthi wena azayizingabalekile. Uthotha izulu zikubekele zona, ubekela umqhele. Wento wayenza wacabanga ukuthi wena wawenza nje. Kanti izulu la lithatha serious. Awukodwa nithuleleni bathandekayo. Listen, ngiyazi wonke umuntu ucabanga ama fasting o40. No, okunye wawukwenza kumuntu omunye eseceleni izulu la record. Lithi wazi wangikhazimulisa bo. uMoses akangenanga eKenani indaba. Washaya idwala ekhulumeni sokukhuluma nalo. Pho kwase kukhipha isigwetshe esithiwani, pho kubangwani pho. Kubanga ukuthi awungikhazimulisanga kubantu.
Shothi enye into esiyenza kubantu iyamkhazumulisa uNkulunkulu. Ngangcono khona ibandla. Likhona uthi ibandla bafowethu. Oh God, help me. Nikhona bazalwane? I know your works. Message I know your labor. Nikhona nibathandekayo. Ngiyayazi imisebenzi yakho izinto ozenzile. I know your labor kusho lokho okwenzayo. I-labor kusho ukuthi ngiyasebenza. Works izinto ezisiku storehouse. Nikhona nibathandekayo. Yeah, kuyaziwa lokho osukwenzile, kuyaziwa futhi nokwenzayo. Kusho ukuthi ke yo ma usuqeda ukusebenza yenza sure futhi uyaqhubeka. Wenza njani bazalwane? Usebenza. I know your works, I know your labor. Msethi ke your patience. Nithona khona la inkonzweni kodwa. Ngifunda nangizulu phela khona abadala ngisolokhu ngikwetiza la. Ngiyayazi imisebenzi yakho. Ngiyayazi imisebenzi yakho bamba wena ungaphumi. Yes. Nemizamo yakho. Uthi nemizamo leli khulunywa ngemizamo your labor kuthiwa imizamo kwaZulu. Nikhona nibathandekayo. Ngapha kwaphesheya kwelwandle kuthiwa your labor. Shuthi mafethu makukhona into osuyenzile ungayeki uqhubeka futhi wenze. Kodwa nikhona nibathandekayo. Hey, kodwa nikhona yini? Manje khona umhlabeleli oma ushe umsebenzi yonke imihla ngisela I know your works, I know your labor. Uthi ke ngiyakwazi nani Malindi kufunda shitshe enkosi yami. Ngiyayazi imisebenzi yakho nemizamo yakho nokubekezela kwakho. Nani bathandekayo? Khulumani phela bafowethu nani? Nokubekezela. Khulumani nani? Kusho ukuthi siyabekezela. Shothi kubo kaJesu kwenziwa njani? Yini ukubekezela ungayiyeki into eright noma izimo zingasavumi. Ukubekezela khona ukuphikelela noma kuthiwa hayi yeke into uqhubeka wenza into eright noma izimo enqaba uqhubeka uyenze futhi. Uqhubeka wenza into eright noma ingakunika ama results azaphume. Uwenza into eright noma kungekho umuntu okunakayo ukuthi lento yenza ibaluleke kangakanani. Awuzubona into ibaluleke kuwe kubantu abanga around ingabaluleki. Kodwa ungayiyeki izibaluleke nakubona. Kuyabekezela tshela umakhelwane ukuthi kuyabekezela. Umethula umakhelwane uthi hey Nkosi yami ngangcono seku next week ngihlale kwendawo. Khuluma nani bathanda kuyabekezela. Malibonga liphinde dunyise igama lenkosi. Phela ngeke usasukuma manje usuyobhekana nami ingqotho. Amen. So said ke your patience. Amen. Come on church obangifuna simambe usimna namhlanje. There come on. Nokuthi akawunabamela ababi. Come on church. Amen. Ibandla leli elidiscipline nelidoctrinal. Ibandla lelo ngeke ulinyakazise kalula. Ibandla leli linomoya wokuhlola lokuthiwa i-discerning spirit. Malithi awuna kumabela ababa lisho uhamba ulwa nabantu phandle lisho ukuthi uyakwazi ukuyibona into wrong, uyakwazi ukubona into right. Lalingekho violent langolona ibandla elwayo lasho ukuthi kodwa uyakwazi ukuhlukanisa okuright nokurong. Lalinomoya wokudiscerna. Okuhlola umoya nikhona nibazalwane. So uJesu ulirecommend uliveza ke njengebandla very powerful and strong church. Uthi ke niyabekezela futhi nabantu ababa nibamele. Yes you have. Wabavivinya bazisho ukuthi bangabapostoli bengesibo. Wabafumana beqamba amanga. Ibandla lele belime kwisifundisweni esiphilayo sika Kristu. Hawu bafowethu alikho ibandla ngapha ngiyokhonza nikhona nibathandeka. Uyacabanga ngisweke kangaka ngize ngiphindele ekhaya ngingakhonzanga nikhona nibathandeka. Listen ibandla leli bafowethu elime esifundisweni esiphilayo sika Kristu. Amen. Belikwazi ngisho ukubona lihlukanisa abantu abalethe isifundiso sobupostoli esingesibo ukuthi ayakusiso. Futhi ibandla beli strong kuma foundations, ibandla beli strong with doctrine. Futhi bekuyibandla ebelisidla imbhalo linamathela ezifundisweni eziphilayo.
Hayi wow, I wish I can preach ngikhona nibathandeka. Ngoba enye izinto ofuna siqinise this time bazalwane isifundise esiphilayo. Saka safundisa la ekhaya so besibuye naso uJesu engakabuyi futhi nonyaka ungakapheli sibuye ne sound doctrine because lonto is so much important. Ibandla belime esifundisweni esiphilayo. Ungeke nje ulihijack noma ngani ulifake noma yini. Ibandla belime esifundisweni. Kuthiwa asikudli kithi lokho. Noma eShiki province efika kuvunyiwe uthi ngikhona nithuleleni bathandeka lithi iBhayibheli kuvunyiwe konke kodwa akusizi konke noma ephakathi kwabantu abenza konke kodwa athi kithi asikudli lokho ngoba masika abakhanda abantu abanjalo safanele sisebenze futhi sikhanda insimbi ezithi kithi akudliwa lokho leli bandla ke belinjalo in a way that beli ibandla beliyithemba lokuthi belikwazi ukubahlola abantu abayibhiza bethatha ama-office kodwa kungesiwo umoya kaNkulunkulu. How many bangaka abapostoli esinabo manje bangaka abaprofeti abasinabo manje abangahloliwe? Siyapostelisa nje thina siyaprofetisa nje kodwa akaze kuhlolwe ukuthi laba abapostoli yibona bescripture ela khabaya laba abaprofeti ba inline nembhalo leli iBhayibheli leli ibandla labahlola labathothi banamanga la hey my goodness nikhona nibathandeka kodwa ngigijima nikhona nibazalwane bami yazi ngiyangithandazela abantwana bami ukuthi lento siyiphefumula kini iphumele kini nikwazi nanokudisena nihlukanise ngisomoya abanye baya kuma institutions abanye bashintsha ama prophets ngenxa yemisebenzi abanye ziningi izinto abanye bahlangana nabanye kodwa kutholakala uhlobo lwabantu abanjengebandla leSefesu angisho abantu abajaji abantu mina ngisho abantu abahlola umoya abathi hayi akusikho ithimula into hayi athemula nithuleleni kodwa failing that bazalwane mase kanjalo si exposed engozini siyokhonzwa abantu beshilime ezifana nezakho babiza uJesu ofana nawakho kodwa besebenza ngomunye umoya so banjwa igenge yeinyoka nithuleleni so banjwa igenge yeinyoka masolala ubuthongo. God must give us a discerning spirit. Uje umuntu asibusise sebuye sicinga nesource usibusisa ngani wena ijima play weight nithuleleni bathandeka singaboni ngemasela ujima happy asifuna ukuhlohlwa imasela ujima jima ayinithule nonke sontweni yazi niphekwani bathandeka nikhona nibazalwana you have tested those and you say bra hey sheshisa umalindi Nkosi yami nakho ugamanxe ihora unokubekezela yes wakhuthazela ngenxa yegama lami kawukhathalanga yebo lithi ke you have labored for my name's sake and have not become weary nikhona nibazalwana wakhuthazela lithi you have labored for my name's sake you have labored for my name's sake kusho ukuthi bawuthi uphuma nje kube ngenxa yegama lami awuyikhandelanga igama kodwa ngishumayela kanjani bafowethu nikhona yini hey siseyinsukwini zamagama manje siseyikhathini zama followers wonke umuntu ufuna abalandeli abaningi ngisho akusena ndaba ukuthi bayapi uma khona umuntu obalandela abantu bafuna ukulandelwa nje kodwa for my name's sake yonke into siyenzela igama lakhe sona ngithanda ngenxa yegama lakhe bafethu akukhathalwa bafethu nikhona nibathandekayo fanele siyenze yonke kodwa ukuthi iBhayibheli noma yini enikwenza kodwa nikhona nibazalwane lithi noma kungezwi noma kunomsebenzi kwenzene egameni kaJesu because lilodwa igama eliphakanyisiwe elingaphekwa amagama onke
yonke into ayenza usuphethe uKristu ngesona isizathu isiphumile kulayo. Khona ingoma yakudala yathi you are the reason I sing the song with all of my heart, with all of my soul, with all of my strength. I give you the praise. Thank you, Jesus. Jesus is the reason. Let Christ be your reason. Once man becomes your reason, one day you will leave this thing. But let Christ be your reason. Let Christ be your reason. I have not become weary. Come, let's go. Kepha nginalokhu ngawe ukuthi uliyekile uthando lwakho lwaqala. Hey! I like this thing, bathandeka. uJesu usho istrength saleli bandla sonke. Andiyabona wonke umuntu sefuna ukuthatha i-membership lapha. Wonke umuntu ayifuna ukukhoza iface manje angiyelele balikhe ibandla nje lihlola abantu abanjalo njalo liyabekezela lisebenza futhi masisebenza limele lisebenza egameni lika Jesu. This is one of the best church ever. God uJesu said nevertheless lokho akasho ukuthi lokho kungale useyakuchithela phandle usho indawo afanele ba improve kuyo. Leyanto kwangeyona e-condemnation kwakuyi-point kwakuyi-area okufanele banyusa amasokisi kuyo. Uthi uJesu khona into engiyinotisile-ke manje, I have this against you. Usethi uthini Malindi? Kepha nginalokhu ngawe ukuthi uliyekile uthando lwakho lwaqala. Lithi that you have left your first love. Somebody say first love. Bafowethu ngiphindile xa bashe ngicela uphinde. Ubani osho lokhu la? Umuntu obengaficelela ibandla le-operator ubengathi hallelujah. Anidingi lutho nina ngithika 100. Kodwa kusho laziyo. Uyabona inkosi mayithi kuwe nyusa amasokisi. Isho ngoba istrength sakhe iyasazi. Kwase isikhathi usubone sithethe wenza uzulimala. Uthi la ekhaya nje ngathi banginconywa ngibongwa ngiyaphusha ngathi angiphusha kanti hey ustreshelwa la istrength sakho sikhona. Siyabona khona uyenza kodwa siyawaza amandla. Siyazi ukuthi uyabona lo can do best. Akaze ubone ingane kuthiwa ithola o 70 90 iqhamuka community sayi30s. Uthi uyaganga. 80 no 90%. To wena uyaganga. Kodwa nithule lenkosi. Ayikangcono khona ibandla engisonta kulona bafowethu. Nikhona kuvele kuqhamuka uthisha wayo uyazi ngempela athi uyaganga wena. Uyaganga manje. Hawu, u-angel lo. Athi uyaganga. 85 uyaganga ke manje. Uyaganga. Kanti isikhathi wabafowethu isiqenqe. 85 athi uyaganga. Wena uyena umuntu o85 umuntu o100. I know you, i-potential yakho ngiyayazi uyaganga. Manje ukubona ucelebrate ko 85 ngiyaganga. Where is 15? At where is 15%? Because uyabona unayi ability yokufika 100. Kodwa ngikhona nibathandeka naleli ibandla lasefesu uthi uNkulunkulu zinhle izinto azenzayo kodwa khona senginothisa wehlisa uthando laseqaleni. Kusho ukuthi sike sahlangana nawe somewhere kodwa ngiyakubona uyadropa. Because the God that we serve will stretch you. Uyabona uNkulunkulu ongaku-stretch ongaku-challenge. Okwazi ukuthi hayi. God will stretch you. Khomisa spring. Uthi ngeke ngakubona kodwa indlela manje uqhubeka your first love. Khona ingoma sasicula kudala take me back dear Lord. Asingayiculi nikhona nibathandekayo. Listen. Wonke umuntu une good start. Kodwa ngicathi siqhubeke ipace yehle. Kanti akuwona ama rules lawo a professional man okugijima. Mugijima uzowina. Uqala ngepace kahle, awuqali kancane.
ngoba waqala kancane bahamba ngempela ukuphinde bathola. Ukhona nibazalwane. Uhamba ngepace noma kuyipace okwanti ureserve ipace yokugcina yokuvala. Uhamba ngepace ekahle. Enkathi ziyaqhubeka ziya mase kusela ama few kilometers makuyi long distance sekusela 5 kilometers you change the pace khona ipace yokuqala khona ipace yokubamba iphakathi nendawo lejeni khona ipace yokuvala leyo yokuvala iningi ngendlela oqale ngayo manje uJesu ukhuluma nebantu ukuthi ngindlela oqale ngayo nendlela osuyenza ngayo manje mangibuka ipace uyishintshile uthi uliyekile uthando lwakho lokuqala uthi ngiyakwazi mhlahlangana wawungenje akwasithandazeni kanje bazalwane thanda Nkosi ngicela ungibuyisele uthando lokuqala uyakhumbula yini ukuthi ubungatshelwa into eziningi uwena obuchase izinto uwena obuhubha izinto ubunga instructwa kangako bekushiwo kanye ungene bekuzama kanye ichibi uphoseke enkathi uqhubeka uhambo usulekelelwa kakhulu ukutshelwa ukunokuthi kune passion ukunale drive engaphakathi kwekuphusha uJesu kuyela kuyona ke ngicela ukubuza abazalwane ukube ispeed awushintsha ngabe ukuphi manje uma lento oyenze kahle ikhiphe wanje ukuba waqhubeka nayo ngabe unjani lemthandazo oyenzile uma yakwenza waba kule level ukuba uhlukananga nayo ngabe ukuphi khona imkhuleko yakho le special owayiyeka ukuba uyiyeka ngabe unjani uma ikwazi ukukusustaina leyo wayenza kodwa ngithuleleni bazalwane yazi ngithi mangikhuluma njalo bazalwane ngithi umuntu uphila ngento ayenza izolo lo yenza namhlanje leyo usu investela ikusasa ayikho into yenza namhlanje for today yonke into yenza namhlanje yakusasa uthi omunye angidingi lento ubuka ngiright nje usustainwa lento yenza izolo shuthi njengamanje awudeposit lutho for tomorrow uzobona kusasa ukuthi angidepositanga lutho namhlanje njoba sila endlini sizolungiselela ikusasa lethu ngoba inamhlanje lethu sisebenza izolo besisebenzela namhlanje sisebenzela kusasa sobe senza lolunye usuku in-principle yempilo umuntu akaphili ngento aqeda ukuyenza manje umuntu uphila ngento ayenzile mesedla isithelo sakhona kodwa ngikhona mase siphinda siyatshala namhlanje sidla isithelo sakhona sosidla kusasa ngangitshela abantu ungehlisa ipace lamandla wezwa manje amandla into owenze kahle izolo mawusuyeka awusena lutho lokudla kusasa uzobona kusasa ukuthi angitshalanga namhlanje ungaliyeki uthando first love qhubeka ke sisiwami sithandaza ngakho khumbula lapho uwe khona good news yenza njani bathandeka soft lento kuningi ngapha ngithina into ibhikani nazo nina ngapha yeah so yenza njani khumbula lapho uwe khona so remember therefore from where you have fallen how ngezindlela uma umuntu eyeka uthando lokuqala iBhayibheli uthi uJesu kuvela ngokuthi uwile shuthi simiswa indlela esimthanda ngayo uJesu mekwehla uthando lokuqala kwehla uthando likaKristu lithi iBhayibheli khumbula lapho wenze njani ngithanda lento yokuba responsible la ubani okhumbulayo akasho uJesu hey ngizozama ukucinga ethini lenkingi uthi khumbule wena nje futhi uthi khumbula wena la uwe khona uthi futhi uyazi uthi breakdown uyenziwe yini thatha responsibility ngoba akekho umuntu bafethu one breakdown ongazithini thina mangazi ngane kababa ngazi angifaqama nje angazi ngiyibona senginje you know ukuthi I disconnect tape hamba uyixhume lapha izokhanya intambo remember therefore from where you have fallen yes repent yes to what ngakho khumbula lapho uwe khona yes uphenduke yes wenze imisebenzi yaqala somebody say amen hey khona imisebenzi ekhunjulwayo nithuleleni bathandekayo hey madoda khona umsebenzi ekhunjulwa uNkulunkulu ethi yazi mfana wami uyakhonza kodwa ingikhumbula imisebenzi yakhe yokuqala hey I miss it akazi umuntu abe history phila kuzo nca kusho yena kuya hey mfana wami ngeyikhathi zami hey ubonke sikabani lesi manje amen usuyakhohle sikabani manje leso do the first works somebody say amen
Let me just put this challenge kuleli bandla. Ngicela ubathandekayo wonke umuntu akasukume afuna ukuyolwela into ake wayenza wayiyeka kungasho uNkulunkulu ukuthi akayiyeke. Angishumayele thube isonto mina ngishumayele ukuthi siphume la siyokwenza. Hamba uyocinga ukuthi yini lo wayiyeka uNkulunkulu engashongo. Musa hamba uqale phansi uyenze. Lalela kunazi indaba ezimnandi. Inkosi kulinde la enahlukana khona. Ngishilo la ngathi akekho umuntu oqala phansi ngoba khona wawusukwenzile. Kodwa mawufika la manje uyofaka nje wena ufaka upause uyoshaya ustart uyophinda iqhubeke futhi. Amen. Makudlala iCD kudlala icassette kudlala into manje nje. Kudlala noma yini ke edlalayo. Isig number 50 something out of 100. Usufaka upause. Imakulo 50. Angithi? Imakulo 50. Mowashaya uplay ithi 51 ayithi 0 nikhona. This is what is happening now in your spirit. La ugcina nekhona nenkosi inkosi kulinde lapho. Mekwashaya uplay kuyaqhutshekwa futhi. Amen awukho ngisho umusa omningi. Hey nayo ke indaba yokugcina bafethu basivala indaba yasefesi namhlanje. Yebo or else Uma kungenjalo, hayi kushuwo lo muntu ozothi etshelwa angenzi lutho. Nazi ke indaba iphethwe iBhayibheli. Uma ungayenzi lutho, uthanda lokuqala ubuyele kulona uphenduke, you don't revive yourself. Ubuyele emsebenzini yokuqala. Hey, uthi mangingenjalo ke yini esoyenza? ngiyeza kuwe. Oh my God. Ngilususe uthi lwesibani sakho endaweni yalo. Somebody say amen. I will come to you quickly and remove your lampstand. Somebody say lampstand. From its place. Ningakhohlwa. I-lampstand isho ibandla. Njoba kuthiwa ama ibane izinto zezibane ezu7 kwakushiwa amabandla ayisikhombisa. Kusho ukuthi uma ke ungaphenduki ngizofika kuwena. Ngisusa uthi lwesibane endaweni yalo. Kusho ukuthi ngeze indlela you will no longer ngeke usabala ibandla lami. Ningaba yisonto nihlangane but angisekunibiza njengebandla lami. By organization nje. Ngokususe endaweni yalo. Qhubeka malethi. Uma kungenjalo ngiyeza kuwe ngilususe uthi lwesibani sakho endaweni yalo. Yes. Uma ungaphenduki. Uma unjani bathandekayo? Nizwa ukuthi ibhlungu leyo kusuka kwesibani angithi bazalwane. Kodwa yenzeka kuphela uma unjani? Yakuliwa la. Mawuphenduka futhi uthi lesibani libuyele endaweni yalo. Mawungaphenduki liyasuka. Vele obvious bafowethu mawulibeka usilesibani mase mawuphenduka lisendaweni yalo. Mawungaphenduki lwenziwa kanjani bathandekayo? Liyasuswa. In my last few minutes esengisele nawe I start ibandla laseSimna siya introduce so liqedela ke next week lona. Verse 8. Bese recap bazalwane bami ngebandla laseEfesu sishumayela ngalo kakhulu last week. This week ngifuna siqaleni ibandla laseSimna. Nakuyingelosi ebandla laseSmina loba ukuthi nakho akushoyo owokuqala nowokugcina owayefile kepha osephila uthi ngiyakwazi ukuhlupheka kwakho nobumpofu bakho kanti ucebile. Oh hallelujah. Amen. Yes qhubeka. Nenhlamba yabathi bangabaJuda bengesibo kodwa beyisinagoge likaSathane. Yes. Ungesabi lokho ozakuhlupheka ngakho. Bheka uSathane uzakuphonsa abanye kini etilongweni ukuba nilingwe. Futhi niyakuhlupheka izinsuku eziyishumi. Thembeka kuze kube sekufeni ngokunika umqhele wokuphila. Malibonga lidunyise igama lenkosi. Yes. Onendlebe makezwe lokho akushoyo umoya emabandleni. Let's go back ke. Siqaleni ku verse number 1 ke bengifuna nizwe. Verse 8. Nakuyingelosi yebandla laseSmina loba ukuthi nakho akushoyo wokuqala nowokugcina owayefile kepha osephila uthi. Somebody say amen. Leli bandla ke elinye futhi lamabandla bazalwane kuthiwa beli distance encane nje engeningi kakhulu nebandla laseEfesu. Mhlambe bengabo 50 kilometers away to 60 kilometers. So ibandla ebekwi sendaweni eyodwa cishe singafana nokusuka la siya sendaweni njengoba Stenga Thongathi
wayesebhala ke futhi uJesu athi akubhalelwe leli bandla laseSimna. Ibandla laseSimna ngokukuloba kukaJesu liyibandla elifakwa elaziwa kakhulu ngebandla eliphile kakhulu phansi kwencindezi yenhlupheko, ipersecution. Libizwa njengamanye lamabandla elikhulunywe kakhulu ngendaba yenhlupheko, persecuted church. Leli bandla laseSimna bekuyibandla, a very good church, strong church, kodwa li-undergowe, lidlule izimeni zenhlupheko kakhulu. Okuyisymbol nesign futhi bazalwane bami yesimo ibandla olibuye lidlule kulo. Ibandla laseFesu bekuyibandla strong, eline-doctrine right, elisebenzayo, elikhuthele. Ibandla kodwa ebese lehlise ipace. So kuthiwa ke lona alireviveke libuyele emsebenzini yaseqaleni. Ibandla bese lehlise ipace. Kodwa kuyibandla elihle, elistrong, elisifundise esiright, elimthandayo uNkulunkulu. Belehlise nje uthando lwaqala. Into esiphika ebandla laseFesu ukuthi kubalulekile njengebandla likaKristu ukuthi noma siqhubeka sisebenza sikhonza inkosi singalulahli uthando lokuqala. Engangcono khona ibandla yasi. Then leli bandla abathandekayo laseSimna libalwa njengebandla elidlulekele enhluphekweni. Liyisign neuphawu lwesikhathi senhlupheko ebandleni noma kumzalwane. Ukuthi wenze njani mawudlula esikhathini senhlupheko. Leli bandla liyisign yokuthi noma umkhonzo uNkulunkulu umthanda kodwa intshushiso iyafika. Akangcono ngiyakubafethu isikhathi kube sami sonke ngabe ngishumayela unyaka wonke le. Nikhona nibathandekayo. Because enye ama challenge esibhekene nawo ebandleni, ibandla bazalwane lilindela izinto ezinoshukela nezimnandi kuphela ngenxa yokukholwa. Lingayireserve lengxenye yokushushiswa. Kuze kuthi mhla kufika inhlupheko acabanga ukuthi ushiwo uNkulunkulu kanti ziyipackage, ziyingxenye yohambo. Tshela umakhelwane ukuthi inhlupheko ziyingxenye yohambo. Ayi ngiyashumayela manje. Nikhona nibathanda kayishona kakhuthana inhlupheko ingxenye yohambo. Emkhwameni sawonke umuntu okholwayo kufaka izibusiso, kwafaka umusa, kwafaka uthando, kwafaka ukunqoba, kwafaka ini bathandekayo, kwafaka izinto ezinkulu ezimangalisayo angazi ngayibiza ngani, kwafaka ukuphila okuphakathi esikhwameni futhi kwafaka nokuhlupheka futhi. Inhlupheko ipackage yokuhamba noNkulunkulu. Nikhona nibathandekayo. Leli verse bathandekayo li temptation. Nikhona nibathandekayo. Ngicela sifundele incwadi, ufuna sifundele incwadi le. Ingena manje nje emoyeni wami njoba ngishumayela. I think it's a book of Mark. Ntoli. Incwadi kaMark, Matthew chapter number 19. Angimathi lo ubani lo iveze kahle noma uMark 10. Ngicela siqale kodwa. Ngicela siqale kuMatthew. Matthew 19 verse 27. Funda. Khona uPetro wathatha wathi kuye, bheka thina sishiye konke sakulandela. Sishiye konke sakulandela. Yes, come. Pho siyakutholani na? Yini esiyakuyithola? uPetro ufuna ukuzwa ama benefits. Nithuleleni bathandekayo. Amen. Ufuna ukuzwa ama benefits okulandela uJesu. Ufuna ukuzwa ama benefits okulandela uJesu. Sishiye yonke into sakulandela siyotholana. Funda. Wathi kuba uJesu, ngiqinisile ngithi kini,
nina eningilandelayo ngokuphinda ukuzalwa lapho indodana yomuntu isihlezi esihlalweni senkazimulo yayo nani niyakuhlala ezihlalweni zobukhosi eziyishumi Wow. nahlulela izizwe eziyishumi zakwa-Israyeli. Yes. Nalowo oshiye izindlu noma abafowabo noma odadewabo noma uyise noma unina noma abantwana noma amazwe ngenxa yegama lami uyakwamukeliswa okuphindwe kaningi adle ifa lokuphila okuphakathi. Somebody say amen. Amen. Funda uMark, shothi uMark 10. Mark 10 oyikhipha ngendlela esindisiwe. Fundani iBhayibheli leni. Mark 10:28. 28. uPetro wathatha wathi kuye, bheka thina sishiye konke sakulandela. Yes. uJesu wathi, ngiqinisile ngithi kini, akukho umuntu oshiye indlu noma abafowabo noma odadewabo noma unina noma uyise noma abantwana noma amazwe ngenxa yami nangenxa yevangeli. Yes. ongayikwamukeliswa ngekhulu. Listen, who shall not receive 100-fold? Makushuwa ke okuphindiwe lokho. Amen. Amen. Umvuzo okulandela uJesu lithi mawusu ama benefits okulandela uJesu you receive 100-fold. Kulelizwe nasezweni elizayo. Yes, come. Yes. Manje kulesi sikhathi izindlu nabafowethu. Whoa, ungajahike manje malindi. Manje kulesi sikhathi 100-fold in bathandekayo izindlu. Kodwa leli sonto bafowethu. Amen. Now in this time houses. Izindlu zingena phansi kwama benefits okumlandela uJesu. Hawu kanti ngikhonza bafowethu. Amen. Yes, come. Nabafowabo. Uthi number 2 uthola ifamily. Brothers and sisters, yes? Nawo dadewabo, nawo nina, nabantwana. Yes. Uthi uma imvuzo kumlandela uJesu kade kubuzwa la sotholani. Thu hayi uthola okuphindiwe kulesi sikhathi nasesikhathini esizayo. Izindlu uyothola abafowenu, uthola odadewenu, uthola omama, uthole ngisho nabantwana. Futhi ifamily khona nje ngokulandela uJesu nje. Ingakho bazana umuntu engena lapha ezintandane engenamuntu kodwa meke wafika ebandleni athola abafowabo, athola abazali nikhona nibazalwane. Umuvuzo wokudela yonke into ulandela uJesu. Ukhuluma nangezindlu uthi uJesu iminyango iyovuleka nithuleleni bathandekayo. Hey safana njalo sile apply lelizwe leli ufunde nje uthe wena Jesu nikhona nibazalwane. Uthi kulesi sikhathi nakwesizayo. Yes, come. Namazwe. Nwebantu. Yes. Kanye nokuzingela. Iyathusa ke leyo. Ngathi ngene nge-offside nje. Yes. Nasenkathini ezayo ukuphila okuphakathi. Listen ke. Who shall not receive a land 100-fold now in this time? 1 houses, 2 brothers, 3 sisters, 4 mothers, 5 children, 6 lands. Wakubuthi hey! Sidla amazwe siyalidla izwe. Nezindlu siyazidla. Usethi ke kodwa with persecution. Lesi sikhwama bafethu besiphethe into enkulu nje. Siphethe abafowethu, siphethe umama, siphethe ubaba, siphethe abazilokozana, siphethe amazwe, siphethe izindlu. Uhlupheka ngenani manje lana. Uyipackage. Ngangcono kodwa mphume ngejubane madoda yazi ngoshumayela. Nikhona nibathandekayo. Lalelani bantwana benkosi, ingozi. Mawucabanga ukuthi uzophatha ivangeli nje ngo-icing sugar kuphela. Listen, ivangeli sometimes ibuye liphekezelwe inhlupheko. Persecution is our portion. Bekufanele uJesu kube bekuyilesi generation yethu eshunyayela manje, befana ngayifaki leya part. Ngoba usekhulume ngento ezinkulu before. Zwana ke usethi in this age to come eternal life. Uthi niyothola nokuphila okuphakathi. But khona umuntu engithusayo lapha, persecution. Ufunani lana ngoba uphethe ubebuza ukuthi siyeke yonke into sakulandela siyotholani. uJesu ukhuluma ngama benefits wafaka ipersecution phakathi. Lento mfowethu kuyipackage ikhombo. You buy 1 you get 1 free. It's either ukuthatha konke noma ukuyeka kanye kanye. Fana wazi uma uqhubula ikhombo yevangeli phakathi khona ipersecution. Say understand bazalwane le ndaba yethu yokulingwa noma
yokuhlushwa mangasho kanjalo le ndaba yethu yokuhlushwa ukuthi ingxenye yevangeli kuzothi mhla ifika uthi ngibambe lona. Angeke inhlupho ikwenze uye kuJesu, izothi mayifika uthi yilo, ngoba kuyingxenye yomuntu okholwayo ukuthi kube kuhle abuyehlushwe kubuye kudlule abuyekhonza kube mnandi athole ibusiso athole imoto athole ama-promotion abuye athole inhlupheko athole intushelo. Listen to the Bible, with persecution. Uthenga imoto kube khona abavuka umono bathi wa uthenga umuzi bathi siyakubongela, abanye bathi ha. Yonke into kubo kaJesu iphekezelwa inhlupheko. Ngangcono khona ibandla likhona labazalwane. Eyeye uma uzokho umuntu olala uvele nje uthi ayingeke ukubone kamanzi kimi la umqunyele ngawo nikhona nibathandeka sangokhuluma phandle hawu umuntu akathelwa ngamanzi. Uzothi ungathole kuwena nikhona nibathandeka. With persecution. This bazalwane, lezi zinto sisazofundisa ngazo na next week we come back to the same subject. Listen, lezi zinto ibandla kuyafuneka manje ukuthi libandla esilikhanda manje sibuye sifake isispice sasesimna, ngoba inkinga sikhulume ngezinto ezipositive of which is good, sangabe sakhuluma ngezimpi zevangeli, ngoba ivangeli indaba ezinhle kodwa kuyaliwa nazo. Lalela mntakamama, mawungena evangelini ungena empini. Akekho umuntu otrainelwa amasosha emaphoyiseni. Akwesiyeke amaphoyisa ngifona asikhulumeni ngamasosha. Mawukwazi wajona umbutho ngizothi wakhuluma ama-forms. Ngabona nabanye bethi ba-apply ngathi uyakhona nawo ngani Nkosi sikelele iAfrika maliphakamisa uphondo lakho. Ngavele ngama kanje ngathi Nkosi sikelele ngathi nawe wathi ngiyangena umsebenzi ngathi ngangasho ngithini khona nibathanda ngami ngibuka nje indlela semasosheni phela lapha. Mungena kwi-army ingqondo yakho akekho umuntu wakwangena kwi-army ethi hayi ngenzela nje ngenzela ukufaka nje ukunyoswenka laphana. Nginey'ngubo zakhona kuzona ezokuswenka nithuleleni bathanda ngami. Umuntu ongena kwi-army that person utrainwa ngempi vele ingqondo yakhe ilinde ukuthi kungenzeka noma yini. That person ingqondo yakhe is tuned for war. The problem with the church thina sisempini ukudlula ngisho i-SA Army, sisempini ngisho ukudlula impi yase-Europe amasosha ase-USA, sisempini ukwedlula ngisho amasosha ase-Gaza, sisempini ukwedlula ngisho amasosha kwa-Israel. Uma umntwana kaNkulunkulu okwazi ukuthi ujoyine impi, akufanele ulinyazwe impi iba njengesosha. Like a soldier in the army, I'm set for the war. I am the winner. In Christ. Let your mind, ingqondo yakhe yazi ukuthi ujoyina umbutho. Shona ngithanda ngijoyina umbutho. uJesu mhla izofika engakafiki wafa ngisho abantu besabona inkanyezi nje wavuka kweroad. Impi kaJesu yaqalwa eseyingane. uJesu wabalekwa naye esagoqwe ngalento yini lento sagoqwe ngerompa kwagijinywa naye wawucashiswa icontent irobot. Namsebenzi khona lokho nikhona bathandeka namsebenzi. Listen, uJesu kwagijinywa naye wayiswa eEgypt kubaleko limpi. uJesu kwaliwa naye engakaqali umuntu engakasho nokuthi amen, esanya isavala amehlo say-infant kwaqala impi. At the age of 12 years kwaqala impi. Uthe eqala iministry uJesu kade yaqala impi ngaye. Kwaze kwaba sekuseni kwesiphambano uJesu waba sempini eqala waze waqeda. uJesu uyena yedwa bekwathi ushumayela esiqukweni ehlukene phakathi nendawo. Abanye befuna ukumbulala, abanye befuna ukumamukela. Abantu bebethi bekholwa nguye, kukhona abaqoqa amatshe la. Bethi niyabona lo muntu uzuza abantu abaningi, bathi singenza liphi icebo ukuba simbulale aphume phakathi kwabo aphinde ashumayele. uJesu akaze ashumayele kwi-comfort zone. Wena wazalwa ngempi, ungacabangi. Wena lalela uzalwe ivangeli elingene ngempi.
musucabanga ukuthi uma sekusindiswe wena kuyohlala kushukela kuyoba mnandi kodwa kubuye kuvuke ukuthi yaqhamuka ngempi lento mhlawumbe elinye iqiniso engingacela ungafihle lona ukushintshwa kombuso uya komunye umbuso akakaze kube into right mhlawumbe uJesu ezokulanda wena uyanda mhlawumbe uJesu ezokulanda waphuma njengendoda yempi mhla kuzolanda wena ngoba nesitha sasigwevile nawe nikhona yini kwasho ukuthi umkhulu ongakithi kunosezweni uJesu waphuma ngamandla akhe amakhulu kwaphuma wena phakathi lo owaphucwa yena kade kusebenzisa akalele kuzobe namhlanje akekho happy ukuthi wena uswenkile umuhle kanje manje ukhonza uNkulunkulu uzoyizama impi yokubuyisela emuva thina mase sikholo sashumayela sathandaza nangelimi nangesingisi sicabanga ukuthi lento isingisi nelimi kanti lento iyimpi we are at war nisasenkonzweni kodwa ipersecution isimo noma isenzo esuke siphoqwa umuntu othile mhlawumbe isenze njengosodlame noma angenza noma iphi indlela mhlawumbe azafake ngisho izinto zomthetho phakathi ezama nje ukushushisa njengoba noJesu kwenza njalo uJesu babefuna ukumbulala mabehluleka isystem yoloko uba violent babezama ukumthola icala sakushumayela lokho bazalwana ngithi ukuthi uJesu wayengenalo icala nikhona na kodwa bazalwana ngicela nibe kahle bazalwana bangingezwa ngathi khona uSathane kanti akukho Sathane kanti nina nje nihleli kabi nikhona bathandekazi listen babezama ngisho indlela yokuthi bamfakele ama charges yokumfaka icele elithizeni ngoba ipersecution enye iza ngempi enye izwa ngokushushiswa ubekwe into icala ongenalo awune innocent like awuthi vele ngikhuluma nabantu aba right nikhona nibazalwane akakazi uundergowe isikhathi esinzima where you have been charged for something that you don't know kube khona abantu bangakufuneli into ongayazi abakufuni ngani ipersecution enye ingxenye zama persecution ipersecution iyakwazi ukuphuma as a form of a charge uyabona ube i-victim ube in suspect yento ongazi thina I was reading one of the stories angisumuntu into sensitive angithanda but ngafunda istory somunye umfo owaboshwa ngathi how many 15 years or so ngecala ngalenzanga that guy yasikhuluma istory sayo kazi what happened wakubulawa enye yama top lokhosana authorities ngalo ngamention ozosuka kucatshe ukukhuluma abantu makubulala abantu yabona amaphoyisa inkathi esesha so baphushela lo mfo ukuthi uyena oyenze lento bambamba washawa ngalendlela lapha makufuna uvume icala ungakuthandaza uthandazele nje ungalazi icala ungavumi ukuya kuleba abantu laba uzolivuma vele kuyafana uyazolivumisa indlela nje abazokushaya ngayo ubona hayi naye unokuthi ngife la ngivume so naye wangena in the same trap waboshwa for 15 years egejiwe later on babathola abantu ababulala lento ya confess wayinkabe yayithunyiwe nayo isizokufa yabhala incwadi yathumela yathi no actually imini engabulala unoyibani bani lo muntu enambopha nabopha umuntu oro fortunately wayisaphila lo muntu ahamba amaphoyisa ambulanda abuya nayo umseshi wafika lapha edoksini wathi hey ndoda kuseconfess umuntu la ukuthi uyena wabulala ubani so wena sekugcine for 15 years for nothing here so uyaphuma i-persecution is something like that where you'll be charged and be uzo-accused with something that you don't know khona enye yimpi la uSathane ezokumobilizela khona izinto ezizokulwa nawe bese kuba khona enye ozokhandelwa itulo njengoJoseph nikhona bazalwane where kuzocreate okodwa la ekhaya khona nibazalwane isifane ngenifundisa ngalezi zinto ngoba mhla nibhekana nazo mhla ibhekana nabantu abanithandayo mhla ibhekana nabantu enibathandayo nenibukela kubo niyomyeka uJesu nisheshe nikholwe izo zonke izinto kanti anazi ukuthi khona amaqinisa epersecution ipersecution is when abantu bengasikhanda istory kodwa nikhonze ebandleni eright bazalwane ngizakucabanga uba uJoseph waye local pastor kuphuma iruma yokuthi urape umka Potiphar and wazi waboshwa ngizama ucabanga ukuthi imembers zakhe zayizongena nenkonzweni Sunday
namhlanje sishumayela ngayo sithi halazida ma hey njengoJoseph yabekezela le account yabantu kozani ngiyibuza ukuthi kube waye local pastor wayizobuya imember ayizongena yini sekukhona umuntu ocreate istory ukuthi this person raped me. I-persecution iyakwazi uqhamuka engaza ngikhulise yazi namhlanje i-persecution iyakwazi uqhamuka njengetulo las creator khona itulo ethile kodwa nikhona baka bakhanda itulo ngoDaniel bathiwa ibafuthi yini singayithola against this man bahamba bacinga every area kwathola uDaniel umuntu odesperate kwathiwa lo ngesimbamba ngalutho ngaphandle kaNkulunkulu wakhe kwasithiwa hayi asambe siyomobilize inkosi ithi inkosi ayenzi into yokuthi wonke umuntu akakhuleke esithixweni nale yankosi yayiblindisha ivele izovumela abantu beqhamuka baimpose bafaka implan nje entsha yokuthi asikhandeni wonke umuntu ongezukhothama la akukhandweke into umphando weingonyama ubafakwe khona kodwa nikhona nibazalwane kwasho ukuthi bahambe wrong wathi uDaniel umphando weingonyama nomphando weingonyama angikwazi ukushintsha ialtar ngiseva omunye uNkulunkulu. So kodwa ikhona i-persecution ekhandwa haya nikhona nibazalwane i-persecution nama levels khona violent uthothi people can mobilize kodwa ngishota ebandlele right la yazi ngishota ngikhoza nabantu abathi where people even xaphashe bengazama ukuthola ngisho inkabi to kill you abanye bengafaka ngisho umuthi to kill you i-persecution le violent. uJesu kwakwathunyelwa ikhonzi ube ihambe ziyombamba ngalo sikhathi wayisemkhosini halazina lithi iBhayibheli zaphuma kwathiwa lezinto idiniwe bafowethu le ndoda namhlanje ifikile la mikuyafika la siyayibulala wafika uJesu emkhosini ngisho abafowabo bakaJesu babethengiwe lithi iBhayibheli bathi awunyuke nokuya emkhosini lithi ngoba ngisho nabo abafowabo bakhe uJesu babengakholwa nguye babefuna aye phakathi kwalabo abantu ukuze bambulale bambambe khona wathi uJesu hambani nesikhathi senihlala siright njalo esami isikhathi asikafiki baye emkhosini uJesu kwasangathi uyasala lithi iBhayibheli waye emkhosini ngesinyelela engaveli obathi uyaye bambone sekhona phakathi emkhosini kodwa nithuleleni bathandeka bathi lithi iBhayibheli wathi uqhubeka umkhosi ngalesikhathi uJesu ephakama ethi maye khona owomileyo akezeke imazophuza lithi iBhayibheli abafowabo waqhulana bathi hayibo abasafuni ukumbamba laba ngoba besazi ukuthi uzobanjwa nangekhuluma phambi kwabo obala lithi iBhayibheli uJesu wafakaza washumayela bagijima bayotshela ama-officials ukuthi le ndoda ikhona iyashumayela kwakhishwa ikhonzi la ukube ziyombopha uJesu safika kabi zifika ngalesikhathi uJesu uthi maye khona omile akezeke imazophuza wathi ophuza lamanzi animnikeza wona athi eswini sakhe kuyogobhoza imifula yamanzi aphilayo sami ikhonzi silalela imessage lithe iBhayibheli sizwe imessage sizwe indaba yemfula yavela enyakaza kubo sabuyela emuva ingambambanga wathi uphi madoda wasenithumile wathi hey madoda yasimiyekiswe yini wamuthi but akasesizwe umuntu okhuluma njengaye but the power of his message the power of his word uthi teshumayela sabathi sithunywa kumuntu wrong la siqosheni ke emsebenzini manje siqoshe uyacabanga iphoyisa lithunywe lobamba isigebengu kuthiwa silificile impela sisificile anisibamba ngani hayi akaze sihlangane nomuntu okhuluma kanje bafowethu siqosheni manje siqosha hayi siyayeka ngcono hambani nombamba nina no we can't touch this man. Itulo leli i-persecution ephuma in a form of ukuthi ubulawe in a form of violence bese kuba khona ke ephuma i-persecution ekhandwa lento ethiwa i-persecution ekhishelwe ukulimaza into ethiwa i-reputation yakho where people will create stories ezokwenza ukuthi igama lakho lingcole kubantu abathile ukuze babenefit uma usungcolile. Akakaze ufuna uqoshiswa umuntu emsebenzini bavele bashiya istory zezinto kodwa ngithule yala enkosini baye la ocabanga ukuthi uphethwe khona bafika bakhuluma into othi hayi lo bani this that umuntu owenza ufuna ukwenza ireputation negama lakho linukeke kabi la usuku nepower khona nikhona ngenhloso yokuthi akwenze ube down ukuze kathatha off meke wezwa ukuthi uqoshiwe iyanela ke le yanto abakade ufuna ukuyiseva. So i-persecution le eza ngebetrayal i-persecution le eza inhlupheko le elethwa ukwenza ukhandela itulo umuntu. Nginishumayeza lento bantwana benkosi ngenzela ukuthi ningalimali mhla nibhekana nenhlupheko. Akwatha nithule nonke la enkosini yazi.
Ngiyagcina manje ngiyathandaza ngithule niyangizwa yini? Mawubhekana nenhlupheko owazi kuyipackage. Umthetho hawo Sathane uyathula ethi ikhombo le. Ngithanda uJesu, ngithanda uKristu, ngithanda abazalwane. Yebo, neyibusiso ngithuleleni bazalwane. Izule lami yebo nenhlupheko ngihamba kanye nayo. Ngoba nayo ngizwile ukuthi ngikathi ngixosha ivangeli ngayixosha ngaqondanga. Mina ngangiyithathela uJesu kanti phakathi kulethe ngiyithatha kaJesu. Kodwa ngaze ngashumayeza abantu abaright ke namhlanje. Yazi ngiyanibona seni right ngempela manje. Niyangizwa nibathandeka. Ngangixosha ivangeli kanti phakathi kulento engiyithathayo kukhona nentshushisi. Persecution bantwana bami is part of the journey. Fanele uma usingelanga lokubhekana naye uthi hayi yilo. Ungathi uNkulunkulu wami ungishiyelana noJesu washo njalo Jesu uNkulunkulu wami ungishiyelana na ngazi kanjani usufuna ukuye kuKristu ke lapha akayeke uKristu noma uhlupheka. Kodwa nikhona nibathandekayo. Etiyeni ufaka ushukela nithuleleni. Ufaka ama tea bags khona nibathandekayo. Ufake amanzi abilayo angithi. Singaki lesa sethu. Ngithuleleni bazali singaki lesa sethu. Hlomuka wanginike enye version enkulu kabi ngathi Hlomuka ngiyayikhulekela baba ukuthi nami ngifike kuyona. Hlomuka uphuza itiye kuphela ushukela ufakwe. Bese kuba yilokho zathi Hlomuka ngicela ungibeke izandla ngoba maye kimi awungeke. Right listen ushukela itiye tea bag lokho angithi bese kuba amanzi abilayo angithi then is equal to a tea. Mawuphuza 3. Uphuza shothi makwaphuma okukodwa nithuleleni bathandekayo makwaphuma okukodwa akusaba itiye kahle lele silifunayo amphakathi khona Hlomo mawukhipha noshukela mina angisazi niphuzani manje. Listen enkathi kuphuma okunye shothi nayi lento make lenziwa itiye kodwa yazi angiboleka Khaliphi itiye mali ke lenziwa lafakwa la enkomshini ngenhlahla noma njalo angazi ngephutha kwatholakala ukuthi siphethe irecipe kaHlomo komkhulu bafaka ushukela kanti awusebenzisi kodwa sebeze bakufaka bakugoqoza ndawonye kanti ushukela awusebenzisi. 2 options. Uyabona ushukela mawusu mix etiyeni wawufaka ebisini. 2 options. Is either chitha konke noma uyaminca wona ushukela ungawudli ukuphuza konke ngoba meke kwahlangana kuhlukana. Kodwa ngithuleleni bathanda kabi meke nje kwahlangana akuhlukana. Linjalo ke nevangeli uphilo phakade umusa isibusiso nenhlupheko isuke yafakwa phakathi njenge spice. Enkanti uthi uyaphuza usukuphuza itiye kuhamba konke. Lento siyiphethe nayo lento yentshusho kancane. Somebody say the church of Simina. Khuluma ngesizuluthani ibandla laseSimina. Li represent persecution. Li represent a persecuted church. Ibandla lihambe libuye lidlule empini. Senze ukuthi mhlaso bhekana nempi singacabanga ukuthi uhambile uNkulunkulu. Ziyisayini izimpi zokuthi yiliva ngeke. Masibhekana nempi ureverse awufakwa uthi hayi izimpi ziyisigns ulupha. So wabuka nama dimensions of persecution. Next week angirecap ngiqhubeka la ngicine khona intaba yakho uma ukhona noma listen so ibuka ama dimensions of persecution njengoba bathi ngikhulume nawo ukuthi khona persecution violent khona abasezingeni lokuzingelwa angithi bathandeka bazingelwe nje njengoba Paulos babefuna becingwa nawe kuya ngokuthi kuya ngamazinga nabaziyo point of ukusingelwa thoma ukuthola kahle lokho abanye baza ke abanye baza babe ne security angithi bathandeka uyolwa nje nawo ngoba phela usakhula masukhulile uyobona hayi abanye fanele abanye babe ne security thoda basahambi bodwa bengabazalwane ngoba akufanele bekwahamba ukuthi uyazingelwa usempini ungayishaya into ngoba ungadlula esikhathini sempi yakho. Uyokubona ngelanga ukuthi hey sathi nami ngihambe ngedwa ngempela this time. Kuya ngokuthi ubhekene nani. Nikhona nani? Abazalwane sesikhonza nabazalwane abahamba nabantu ababagadayo. uJesu mhla inyukile ngelanga lakhe kuphi ngelanga lokuya eGetsemane
wabuza umbuzo simple nje theleza abantu abaningi abawubuzanga wayengakaza ubuze for impilo yakhe yonke nje ngalela ngiwabuza umbuzo wodwa wathi khonani niphetheni waphendula abafundi bathi siphethe inkembe eziwu2 what enough Jesu wathi siphethe 2 swords what okay is it right ningayi8 asinyukeni nazo akasho ukuthi hey isablonto yangathi uphethe umlilo wathi hayi shuka nenkembe eziwu2 anyuka namasoda awu2 umbuzo uJesu mawufike ezunto wangezande so ufuna ukubuza mina uJesu wayisho le nto wathi akusho mina awunanga ufuna ukubuza mina ngoJesu mina wakusho uJesu lo wathi khona inkembe eziwu2 wathi nyukani okay excellent wathi zanele akasho ukuthi hey wathi zanele wathi is right ukusho ngelanga leGetsemane ngesikhathi sempi uyeza uJesu lapho this time abangivele ku sesikhathini ngiyazingelwa ngiyafunwa wathi khona nibafethe niphethe lutho bathi laba isiphethe inkembe eziwu2 what good you right asambeni kodwa akaze isebenze ubuphethe wayisebenzise i1 wathi hey puti hayi ungabisayisebenzisa inkembe manje kodwa nje content kuye kodwa hayi ku right mazikhona noma eziwu2 kanyana you'll fight other things because awafika kwi level ethile uyobona mawusufike kulo level la ubona content angisho asiyeke nikhali la ubona khona uyadinga ube khona abantu ohamba nabo asiyeke nikhali ke manje ubona uyadinga ube khona abantu ohamba nabo thawo bantu sabahlala kuzithiwa ha ubani akasahambi yedwa sehlala kukhona abazana ahamba nabo uyobona mawusukhulile ngoba enye language yama levels kodwa amusela kulula mawusulapho uya understand okay abantu ube ne protocol nabantu ohamba na uhambe wena awungutshela ezinye zezathu ezilula do you know ukuthi umuntu mayephethe isibani shelemp mayephethe isibani umuntu ophethe isibani uyi most wanted do you know ukuthi mangahlangana nomuntu la athi hawo yazi ngibona umpostoli umbuyazi engene kwenye khona bese emzini wenye inyanga tonhlana umpostoli umbuyazi wenye kwenye inyanga ngihlane naye le kwenye inyanga and hey imphathe kabuhlungu lanto la ubaba ndishumayela ngimethemba kangaka naye ubuya aqhelwe kwa round lapha enyangenithi ngimbone si kuthiwa nini uthi wawumhlaka bani mangifika phambili la ngithi bazalwane unamanga lo ukuthi mina ngangisenyanga akaze ngiye mina enokhuseni lapha kulento lethu enyanga if I say it like that engqondweni yabantu obvious engathi uyacabanga ni wait kusukuma omunye umuntu oseceleni ukuthi cha thina ke sihamba naye ubaba every day ubaba uzothula there's nothing like inyanga futhi ngalolu ngabasho ngalo ngiyakhumbula ukuthi ubaba sasinaye somewhere angasho lutho ubaba thule iweight iningi then kuma yena ethi angaze ngiye enyangeni mina ekangami la kuhlala ngami mina qamba manga la twabasho kanje vele ngisho ukuthi khona amanye ama levels ahamba abuye khona ama grace amanye ahamba ubona i grace akusafanele ngabe ihamba yodwa kusekho safe ngoba enhlamba attack intombazane engafaka ku Facebook nathi ngifuna ukuthi khona lethiwa verbal persecution. I-verbal persecution is when umuntu mhlambe ngasebenzisa amazwi strong ukwenza ufeel small stuff or else create anything asho anything ezokwenza kodwa uthi igama lakho libe sekhoneni. It is part of the package. More especially with Apostle Grace, persecution is too strong. Because abantu benzela ukuthi ngoba sinikhonza ngoNkulunkulu. Angithi thina sizitsha inkosi efaka kuzo izinto zabazalwane. Mangcola isitsha kufi appetite. Angithi? Angiyeke lokho zana yakho ekhaya bizozuthi cha ubabuzeke imi kuloko. Lamanzi are so much clean good. Yazi inensities. Njoba ngavela ngoma into engenze ngifuna ukwaphuza manje i-container. Angafiki uyitest kodwa i-container iyangitshela ukuthi into engizoyidla la i-right. Meke nje kwangcoliswa le container noma ngani kufi appetite yamanzi aclean phakathi. That's why sengiyathanda sengiqedile.
That's why kubalulekile ukuthi umuntu ophethe imfihlakalo aphile ukuphakela abantu kuye. Usuke unga-undermine uNkulunkulu kuphela, usuke undermine nabantu abakhonzayo mawungaphili impilo yobungcwele ushumayela. Usuke uthi kubantu dlanini esitsheni singcolile. Asibuyeke ngapha kuleli side elingapha bazalwane. Elinye iside elipositive, uSathane mayefuna ukulimaza the whole system, ungcolisa isitshe. Khona izimpi ezibhekana nabantu abaphethe izinto ezikaNkulunkulu ngenxa yokuthi uzenze ukuthi kungabe kusadliwa lutho kubo. Uthi uyamala abantu uvale appetite. Bavele bacabanga lento abayizwile. Hey bafethu angisakhulumi nje sesino social media nje lo. Namhlanje into ecatsha ngoSathane mhla yaphumela obala ngompostoli umbuyazi izobsigcwele umhlaba wonke in a minute. Sike salwa nekengele ngimanagele ipage kukhona usisi lapha ngimazi wayengena oyini yakuphi. Wafaka intombazane enesigebhezana esesiqhoko lekozana ngakhombisa unkosikazi ethi mama sibona wena njalo oqala ukuze ubona angiyazi lento. Lesa skate isifishane kabi unkosikazi wami ngathi wafaka intombazane ifaka isikete esifishane lapha angazi ihleli kanjani uyayibona nje ushuthwe nje usisi naye ishema ngazo nwathi. Wayeshabhala lo mzalwane wabhala into ethi bengukwethemba. Angazi bengukwethemba angazi kanjani. Udlale ngami bengikwethemba something like that. Ngapha kuma umpostoli umbuyazi uphinqa amehlo kanje eceleni esithombe lesici. Nikhona khona bathi yes I need hand news. Angithi sengimdala mina ngisho malo practical. Intombazana kanti wawintombazana. Awintombazana ngempela kodwa phole. Milo yanti. Sheshe ngithandaza ngayo lokho zana. Wakhuleka ngosisi. No, ngifuna abantwana bami, yazi ngizamani. Ngifuna lento indala akuyonto yamanje yazi. Cishe mangabe unqobile lapha mhlawumbe lo ngisende mhlawumbe into yamanini mama leyana 2 months 3 months back. Ungacabanga ukuthi ngikhulumisa ukuthi kade ngisanda kulo. No, khona izinto esilokho zasibheka lapha ecela. And leave it. Engasenze lutho. Into mhlawumbe na 3 months or so. Sekudala nyana akuyonto engangiqade hayithi ngishunyayezwa yiyo le nto khona izinto engasenzi lutho thina sesibadala. Faka wena mfana uphekwani kanti. Lalani bazalwane. Ngifuna ukuthi sibe relevant. Ngizama ukuba relevant. Nazi bantwana bami ukuthi siphila esikhathini la ivangeli. Wazi uma ubamba ivangeli nje ikhombo. Na into ofanele uyenzeke wena. Ima kuyiposition yobungcwele. Uthi uPaulos bazalwane uma umuntu ethukwa ngento ayenzile unamvuzo omuni. Uthi kodwa nibusisiwe umuntu mabe ngithuka benilokozana ngenxa fanele ukuthi yonke into iyenzwe ngenxa yevangeli awungabi isizathu. Nithuleleni bathandekayo. Sekuright? Faka lapha na lokho la PG 18. Ngicela abancane ba lokho. Cha anginandaba nosisi ngapha bafethu angikho nangi lo baba lo engimbona ephethe imic. Buka ke waze wangiphoxa. Then umpostoli umbuyazi ufase lokho za the page engaphambili. Niyabona nonke? Cha buyani ngapha nibone kumali. Wo ngifuna niboneni. Waze wangiphoxa ufuna ukubukwa ngami. Ubukisa ngami phambi kwabantu. Emva kwalokho nangu sisi engingamazi Jesu wami wapi. Uhleli ngendlela leyana yabakhoza. Bukani ke isithombe esikhulu. Nangu umshumayeli umpostoli umbuyazi nothaya onje.
khiphani ke Luyanda. Lelela, when devil want to break down your reputation, uzozama uma usathane uzokubamba ngapha akuthola, qhama ngapha akuthola, qhama ngapha akuthola, he would create stories. Angikhonze bandle nerathi nikhona. Ngizama ukuthi ngifuna ukunikhulisa, ingakho ngithi mawudlula inhlupheko le message engishumayela manje yaseSimna eyebandla elimatured. Ilolodwa ibandla uJesu elinye naleli laselishot laseliCodesia lele esinethimi yalo la. Elinye lamabandla la uJesu angashongo ukuthi kodwa nginalokho uvele wakhuluma ngalo wayesethona indlebe makazwa lokho akusho umoya emabandleni. Ukhulume ngenhlupheko wakhuluma wathi wena ngathi uyahlupheka kanti ucebile kakhulu wathi ngiyazi la wakhe khona kunesigodlo sika Satan wathi uSathane uplani ukuthi uyothatha abanye phakathi kwenu abafake kulingweni kodwa ke don't worry nina nizolingwa for 10 days emva kwalokho niyaphuma ekulingweni wayisethi kodwa ke thembeka kuze kube sekufeni awukodwa nithuleleni bathandekayo faka ama strings okuthandaza mfana sami. You must know ukuthi mawukholwa akuzokuhlala kuKhisimusi njalo. Devil wathi uSathane uye irounda kanje impilo yakho. Acaba nto singenze njani nje. Singenze njani. Manje uyafika ukuthi sa uyathola hayi le nhlobo ayisasazeleka. Athi manje uthenga laba abantu abathengekayo ukuthi come and trap you athodi itshe. Into yami cash useza le kude. Ngilosi yami inzima. Ayibona ule. Twakhona ozami ithi ngimlindile inkosi ngangcono sefika. Listen. But when devil around that way akathoni ulalani bafowethu ngeke siyithole into direct la create story. Iconcern yami ibandla lifundisiweni ngezimpi. Ukuze ke isikhathi sempi lime. Olaba sathabaya uthi uJesu thembeka kuze kube sekufeni uma kwethembekeni noma udlule empini noma udlule esisini noma udlule ekuhluphekeni noma udlule ephofini thembeka wena. Simela nyathanda simela nyathanda. Wo nizwe ntate ngikhuluma. Ufuna ukuthandaza namhlanje uwazi ukuthi umfutho xa basho uzokhuleka. Sina masithandaza namhlanje wathi noma thu udlulaphi khomba. Silimale kakhulu ngesikhathi sokuvivinya. Next week ngizobe ngikhuluma ngomehluko phakathi kwetrial ne test. Umehluko phakathi kwentshutshiso lento to tribulation. The test nokuhlolwa. But I want us to pray today ukuthi noma udlula kuphi ngicela ningatrepwa lokho inhlushisa khona lokho uthi lokho akwenza kuwena nawe uneyakho Sathane umuntu nomuntu unespice sakhe bonke amasiya kubana sambe kanje amasiya kubana sambe kanje purpose yenhlupheko ukubi outroot uChrist enhlizweni yakho. Purpose enhlupheke lapho uChrist aphume. Uma ngenjalo ikuthulise. Uthi inhlupheko ziyathulisa ihubo. Yeah, uthi to silence you. Uma ngenjalo ikhanda lethu low self esteem. Ikwenze uyibukele phansi. Uma ngenjalo yenza abanye abantu bakubuke ngeso lenhlupheko odlula kuyo. Uthi uyangena ngapha apha awusamukele ukuthi uyahlehla uyangala uza ziyathimula uthi uyangapha uza ziyathimula uthi ushona ngala twavalani khatani uthi ushona ngapha uthi khatani. Devil can create engakhanda angawakhanda angakhandela amatulo okukuthulisa kodwa nansi into ekhulume emoyeni wami that devil is a liar. Lalelani bazalwane kuzovuka ibandla laseSimna
abantu abangashumayeleli ukucelebratewa kanye nenhlupheko wenza indlela yokuphumelela kanye nezilingo. Angazi ubhekana nayiphi impi manje, ngoba wonke umuntu unempi yakhe. Mhlawumbe uhamba nayo, mhlawumbe uyishiya endlini, mhlawumbe uzoyifica emsebenzini uma usala nje kusasa uqala yona. I don't know. Maybe it's everywhere. It's in your house, it's in your family. Ungakhohlwa. Izimpi zingxenye zohambo. Kodwa nayo into engicela ungayenzi. Ungayishiya indawo yakho. Angikhulumisa kababa bafowethu. Khala ngoba kubuhlungu. Awuyona irobot. Khala ngoba pain you'll feel it. Sometimes you'll feel pain. Thola indawo yokukhala, ukhale ngempela ungayeki. Kodwa mawuqeda ukukhala uthi ngiyaphambili. Ungakhalisa okohlanya, ukhala ubuyele emuva. Khale njengeinkomo zaziye eBershemesh. Zakhala umphongolo zangawehlisa. Kodwa zaya phambili. Zizwa ishiswa ubisi. Ubisi lihambe livuza. Umphongolo uhleli la, zaya straight eBershemesh. Sikhala siyaphambili ase reverse. Siphambise izandla futhi sixabhasha uzithandaza. Noma iya Golgotha